أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين كذبوا بآياتنا واستكبروا عنها لا تفتح لهم أبواب السماء ولا يدخلون الجنة حتى يلج الجمل في سم الخياط وكذلك نجزي المجرمين. Cela Allah umdali wethu sonke abusise ukufundwa kwezwi lakhe. Egameni lika Allah umdali wethu sonke onomusa onesihawu, ngicela uAllah angivikele, avikele nawe kusathane ongathandwa, akuvule amehlo ukuthi ubone iqiniso bese uyaphuma kulobu mnyama lobo ohamba kubo, uhambe eqinisweni, uhambe ekukhanyeni, ulibone iqiniso njengoba linjalo. Hlale nginitshela khona komunye kongifonele wangibuza wathi, Mbatha, lento leyo ukuthi uthi bonke abantu abakholelwe eBhayibhelini baye esihogweni uyithathaphi Mfokashando? Sontshikazi thiya ngenkomo abafokazana bethiya ngamahlahla. Hey, wangithopha lo muntu efonini njengoba ngikutshela nje. Wathi mavungama, wathi magwaza aphindele, wathi magizagiza, wathi sitshele Shandu, uyithathaphi lento leyo ukuthi uthi wonke umuntu okholelwe eBhayibhelini uye esihogweni? Ngamtshela ngathi ngiyithatha eBhayibhelini ngoba nakuQuran ikhona, kodwa naseBhayibhelini ikhona. Ungicelileke bafowethu ukuthi ucela ngimenzele ivideo ngiyikhulume lento bume kuzwa umhlaba wonke, athi amaKristu namaRoma namawashtawa namanazaretha namaJuda nabo bonke abakholelwe eBhayibhelini beya esihogweni baye bazi, bangathi mabefika laphana bafike bamangale kube ngathi into entsha kubo ukuba sesihogweni. Uthuke kakhulu-ke lo mfundisi mangimtshela ukuthi lento engikhuluma ngayo ikhona kuQuran. Okay, vele abaningi-ke vele-ke abakholelwa kuQuran ngoba bathi into yamakula. Okay, kulungile-ke shonoko neBhayibheli othi into yamaGreek noma into yamaRoma noma into yamaHebheru, usho nangeBhayibheli ngoba ngizokukhiphela yona eBhayibhelini-ke namhlanje. Ungicelile impela umfundisi, ungifonele special, wathi Ndaba Ezitha awuyikhiphe Shandu lento eBhayibhelini ethi amaKristu kakhulu, ngoba mina ngumKristu, ngumfundisi mina wamaKristu, akalishongo-ke igama lebandla. Wathi ucela ukuthi ngiyikhiphe leyo verse leyo ngiyenze ngevideo, ngingatsheli yena yedwa. Wathi ungangitsheli efonini Ndaba Ezitha, kodwa ngitshele ngevideo ngoba ngiyawabuka amavideo wakho. Sengiphezu kwayo-ke baba, angeke ngikubizeke ngesibongo ngoba kusuke bese kuthunazeke isibongo sala uzalwa khona, sozalo lwakho. Kodwa ngiyabonga nje ukuthi amavideo wami uyawabuka futhi uyafunda kuwo. Sengathi kumdali nawe angakuvula amehlo akuguide. Nayinti-ke ivesi yeQuran engiyivulile, Suratul A'raf, surah number 7 of the Holy Quran, chapter 7 of the Holy Quran, iverse 40. Innal ladhina kadhabu bi ayatina, ngempela labo bantu labo abaphikisana nezambulo zikamdali nezimpawu umdali ababonisa zona ngobukhona bakhe ngobunye bakhe, wastakbaru, bayaflathela bayaphikisana nazo, abafuni ukulalela,
bamahlongandlebe, they are turning a blind eye, abafuni ukuzwa, abafuni ukulalela. Wastakbaru anha, mabebona izimpawu mazifika izambulo zakamdali kubo abafuni ukulalela, bazenza ngathi abezwa, bazenza ngathi abana indlebe bebebezwa, bazenza ngathi abana mehlo bebebona, bazenza ngathi abakwazi ukukhuluma bebekwazi ukukhuluma, bazenza izithulu. Uthi umdali labo bantu labo sengibabalile: amaRoma, amaJuda, amaKristu, amaNazaretha, izinyanga, izangoma, amaHindu, abakhonza amadlozi, abakhonza imali, abathwele, sengingabala ngingaqedi bafowethu. Lalela-ke, subhanallah, la tufattahu lahum abwabu sama, labo bantu labo amasango ezulu angeke baze bavulelwe wona. Labo bantu labo amasango ezulu angeke baze bavulelwe bona, not even the first heaven, ezulwini lokuqala. Njengoba umdala ethi ngidala amazulu ayisikhombisa nje, izulu lokuqala amasango angeke baze bavulelwe. Izofika ingilozi nomphefumulo wakho, ifika ikokode ibuzwe ukuthi ubani, isho ukuthi igama lami mina nguDaknail. Bese iyambabuza ukuthi uhamba nobani, ilisho igama lakho lelo athi uphila ngalo wena emhlabeni, athi uyisikhondla khondla ngalo wena emhlabeni, athi uyihlongandlebe ngalo emhlabeni. Kuthiwa hayi, la lo muntu loyo akanalungelo lokuthi avulelwe leli sango leli, akangeni la. Lalela-ke, wala yadkhuluna aljanna, angeke baze bangene eparadise, angeke baze bangene eparadise. Hatta yalija aljamalu fi sammil khiyat, until ikamela liphume embobeni yosungulo noma yenalithi. Angeke bangene eparadise bonke labantu engibabalayo: amaRoma, amaNazaretha, amaKristu, amaJuda, izinyanga, izangoma, abakhonza izithombe, abakhonza imali, abathwele, abathakathi, abakhunkuli, bonke labantu engikubalela bona angeke baze bangene eparadise, ngoba amasango ezulu, ukuze ungene eparadise first kufanele uvulelwe isango ukuze ungene eparadise. Angeke wena esengikubalele kuwo wonke lemkhakha engibalele yona ungene, akusho mina, kusho odala izulu nesihogo, until ikamela lize liphume embobeni yenalithi. Wakadhalika nazil mujrimin, lena indlela umdali abusisa ngayo amahlongandlebe, abusisa ngayo imgulukudu, abantu abangakholwa, abantu abangafuni ukulalela. Indlela umdali ababusisa ngayo-ke le. Sengivalile-ke iQuran, nayi iQuran, ngiyayibeka manje iQuran. Ngithatha le ndoda le enomlomo obovu-ke manje, ngizolikhipha leli verse elicelwe umfundisi-ke manje eBhayibhelini, ku-King James Version leli Bhayibheli engihlale ngisho ngithi lahlelwa isitabane esasithandana nelokhuzana nepresident yaseBrithani, the Duke of Birmingham yaselukuzene yase-UK, abathu King James. Njengoba nje kuthiwa King James Version, umbono kaKing James uyena owayehleli iBhayibheli ekubhayizisa, ekhuluma yonke lemisangano le akubhayizise ngayo la eBhayibhelini. Namhlanje wena hlongandlebe endini eliyesihogweni elitshela abantu libakhohlise lithi iBhayibheli lingamazwi kaNkulunkulu, ngikuvezela ivesi manje eBhayibhelini ethi wena uyesihogweni, wena mKristu, wena okholelwe eBhayibhelini. AbaseKorinte bokuqala isahluko 15 ngiqala kuverse 14. AbaseKorinte bokuqala isahluko 15 iverse 14. Kepha uma uKristu engavuswanga kwabafileyo, awuthi ngikuqalele yona ukuthi ulokuzana ku12 uyizwe kahle, kuqalele ku12 verse 12. AbaseKorinte bokuqala isahluko 15 iverse 12. Kepha-ke uma uKristu eshunyayelwa, hayi man, uvuthondaba ngathi liqala ku11, uvuthondaba ngathi liqala ku11 ukuze uyizwe kahle. Ngakho-ke verse 11, noma kuyimina, yabona kuPawulu uyibeka kahle la,
uthi noma kuyimina, akumina ngedwa engishumayela ukuthi uJesu wavuka wafela izono zabantu, akumina ngedwa. Lalela uPaul uthini, ngakho-ke noma kuyimina noma kuyibona sishumayela kanjalo nakholwa kanjalo. Angikuphindele 11. Ngakho-ke noma kuyimina noma kuyibona sishumayela kanjalo nakholwa kanjalo. 12. Kepha-ke uma uKristu eshunyayelwa ukuthi uvusiwe kwabafileyo, basho kanjani abanye phakathi kwenu ukuthi akukho ukuvuka kwabafileyo na? Kungani nina bandla laseKorinte nihlukene phakathi? Abanye benu bathi khona lento, abanye bathi hayi msangano lento ayikho. Kungani ningakholelwa entweni eyodwa? Ingani nibe yilo kuza namaqembu amabili? uPaul usezweni labaseKorinte la. Badidekile abaseKorinte bathi abanye ayikho lento umsangana, abanye bathi khona. Ngithi kuyashunyayelwa ngayo. Uthi manje mangabe ngempela kunjalo, kungani nihlukene phakathi? Kungani ningakholelwa entweni eyodwa? Lalela-ke 13. Kepha uma kungekho, yabaphendula manje uPaul, uma kungekho ukuvuka kwabafileyo akavuswanga naye uKristu. Uzwile? Straightforward, ayidingi ruler, straight. Wayibona uMaBriya esayilalela wathi le ndaba le straight. Lalela-ke 14. Kepha uma uKristu engavusanga kwabafileyo, ukushumayela kwethu, yamuzwa uPaul nawe uyazifaka, ukushumayela kwethu kuyize, nokukhola kwenu kuyize. Laba banishumayela ukuthi uJesu wavuka, banishumayeza ize. Nani nini enikholelwa kuloko, nikholelwe ezeni. 15. Yebo, mina ngumZulu, umuntu mayethi yebo usuke evuma. Angazi-ke mhlambe isiZulu esisha saka 2026 umuntu mayethi yebo usuke ephika. Kodwa mina ngumZulu, mangazi mina ukuthi umuntu mayethi yebo usuke evuma, mayethi cha usuke ephika. Manje la ku-15 uthi yebo uyavuma. Ubani? uPaul. Sifunyanwa, akathi nifunyanwa. Umlalele kahle mfundisi wami. Akathi nifunyanwa, uyazifaka naye ngoba naye uyawukhuluma lo msangano ukuthi uJesu wavuka. Uthi yebo sifunyanwa singofakazi bamanga ngoNkulunkulu. Umzwe kahle. Nonke nina enithi uJesu wavuka nifunyana kanye naye uPaul ningofakazi bamanga ngoNkulunkulu, ngoba safakaza ngoNkulunkulu ukuthi wamvusa uKristu. Yeza ukuthi why nifunyana ningofakazi bamanga? Ngoba nafakaza, nisafakaza namhlanje ngoNkulunkulu ukuthi wamvusa uKristu. Akamvusanga kambe uma kanti abafileyo bengavuswa. Uyamuzwa? Ukhuluma ngento yamanje, akakhulumi ngoba Hebrew 9 verse 27. Uyasho vela abase Hebrew 9 verse 27 uyifunde. Ithi umuntu umiselwe ukufa kanye emva kwaloko ukwahlulelwa. Umuntu umiselwe ukufa kanye emva kwaloko uyahlulelwa umuntu. Wena ukuthi uJesu wavuka uzositshela yini ukuthi wehlulelwa nini? Unless le yancwadi yabase Hebrew uPaul uqamba amanga mayetshela abaseHebheru ukuthi umuntu umiselwe ukuthi afe kanye. Hebrew 9 verse 27 emva kwaloko ukwahlulelwa. Lalela, akamvusanga kambe uma kanti abafileyo bengavuswa. 16. Ngokuba uma abafileyo bengavuswa akavuswanga naye uKristu. Uzwa kahle mKristu, uzwa kahle mWashtawa, uzwa kahle mRoma, uzwa kahle mJuda. Nawe wena mNazaretha, ngoba ngiyazi nawe uyakholelwa ukuthi uJesu wavuka. Nawe ngikhuluma nawe mNazaretha, uzwa kahle. Nali ngifunda iBhayibheli, sengiqedile ngeQuran. Lalela-ke. Kepha uma uKristu engavuswanga, ukukholwa kwenu akusizi lutho. Nisesezonweni zenu. Ayikho into eshintshile. Uyiborn again, awusiyiborn again, as long uwumKristu, as long uwumNazaretha, as long uwumRoma, as long uwumJuda, as long uwumWashtawa, as long ukhonza idlozi, ayikho into eshintshile. Nisesezonweni zenu. Khona-ke 18 uvuthondaba-ke lolu. Nalabo asebalala bekuKristu babhubhile. Awuthi ngiyiphinde kathathu leka 18.
ukuze wena ungalali kuKristu, ngoba wena usene right, usenesithance, wena usenethuba lokuphenduka, wena uthathe lento uthi akekho umunye onelungelo lokukhonza ngaphandle kwakhe, uthi la ilaha illallah. Sengikhulumela nalabo sebalala, njengoba nibangcwaba nje, njengoba siya ku-weekend belele, abakade bekuKristu, lithi babhubhile. 18 angikuphindele yona. Khona-ke nalabo asebalala bekuKristu babhubhile, angikuphindele. Khona-ke nalabo asebalala bekuKristu babhubhile. Ukukhiphele yona kuQuran, sengikhiphela yona eBhayibhelini. Wena okholelwe eBhayibhelini, angikhathali ukuthi inhloboni yomKristu, unhloboni yeNazaretha, unhloboni yomJuda, unhloboni yomWashtawa, unhloboni yomRoma, unhloboni yomuntu okhonza idlozi, as long nje wena unamanye onkulunkulu ngaphandle kaMdali wakho, uya esihogweni. Yenzani-ke amavidiyo ningitshela ukuthi leli zulu nina enikhuluma ngalo lidalwe ubani, ngoba senginitshelile ukuthi uMdali uthi kwelakhe angeke nilunguze ngisho ukulunguza esangweni. Wa akhiru dawana alhamdulillahi rabbil alamin.